Hi there, Sanmunane Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda isithembu yenizane izithembu ama-comment kababa uMseleku mayelana noma beyingane abangashadile-ke omunye azagcine sethole umshado kodwa afike nengane emshadweni. Kodwa nje ukhuluma ngendaba yoma beyingane ney'ngane zabo. Sebeyakhomenta-ke ku-social media ukuthi wow, izinto ayishoyo ezinye azidli kahle. Social media-ke le bayabeka-ke nangendaba kaSinew because uSinew indodakazi kababa uMseleku nayo nabangane unabantwana abathole before umshado. Social media-ke nokuphawula kakhona angizukwazi ukufaka manje because ngifisa le video ibe mfishane. Ngokwami-ke iyodwa into noma zimbili noma zintathu ukuthi ubaba uMseleku uwumkhulu yena kuqala. Maye umkhulu unendodana okuwuSibindi. uSibindi unabantwana ababili noVuyo abangasathandani naye kube uTirelo owesibili. Abanye-ke angibazi ama-girlfriends kaSibindi singibala lapha aney'ngane nabo because le comment esuke yenziwa ubaba uMseleku ngomama bey'ngane ukhuluma ngalaba abangashadile. Ingidida lana-ke into yababa uMseleku ukuthi angaba nokuphawula okunje kodwa ebe ewazi umsuka wokuthi kuze kube khona uma wengane omama bey'ngane abangashadile kwenzeka kanjani. Ngeke ngibale ngokwakhe mhlawumbe ukuthi uMpilo noSinew nabo akashadanga noma babo. Ake ngibeke lo owumntwana wakhe womfana nathole ngaye ukushisa. Ngeke ngazi mina guys, yabo enye into uyibuka ukuthi yes siyafunda and izinto ezenzakalayo. Mase ngiyibuza ukuthi laba abantwana nemindeni yabo babukele i-TV show. Ngaphezu kwalokho ukuba ubaba-ke engazi ukuba nendlela yokuphoqa uSibindi ukuthi akashade amantombazane lawa. Maye ekhuluma usuke ebakhohlwe yini because uma kuzoba nama-comment azwakala ukuthi ubabukela phansi, uyaba-undermine omama bey'ngane because unezathu or izinto oyishoyo kanjani ngomfana wakho. Ngoba mina ngithi enye into mhlampe isizoba seduze. Ngani? Ngoba uSibindi unazo iy'ngane esingeke size sazi ukuthi zizogcina ziwuMseleku noma kuyoba ukuthi bashada imishado enjani laba bathola abantwana kanye noSibindi ngoba abakashada bathole abantwana bengashadile. Lokhu kwenziwe yini ukuthi uSibindi ube involved nala mantombazana. Manje ezumzali owaziyo isimo ukuthi sinje afike lapha ku-TV show kube ngathi bona mhlambe banendlela yabo eqondile ba-perfect ezumndeni. Ngoba manje mayezokhuluma ngokuthi oma bey'ngane banokwenza ukuthi uSibindi unabo oma bey'ngane. Guys, mhlambe ngiyabhimba indlela engikhuluma ngayo kodwa ngingathini isimo ovele uqondene naso esingathi thina sicabanga ukuthi umuntu omdala uyi-understand-a kangcono le ndaba uvele ufane nobhuti nje abayikhulumela bezenzela i-TikTok content ozovele ethi oma bey'ngane akhulume-ke ngaleyo ndlela enokuhlambalaza kodwa ube unabazukulu abangabizi isibongo sakho. Angisho kabi, ingidida lapho imethi yakhona ukuthi hawu kanti kukanjani. Angisho kabi guys, angisho kabi because abanye bazothi hawu wefithi wena uhlezi ushumayela ngenhlonipho. Yes, kodwa into engiyikhulumayo iyona nje le yenzakalayo ukuthi engaba nokuphawula okudlulele ngoba bey'ngane kodwa unabazukulu abangabizi isibongo sabo okuwuMseleku. Uyakwazi lokho. Manje lento ithini? Ubabeka eceleni mayekhuluma le ndaba noma ukhuluma azi ukuthi bakhona uVuyo noTirelo nabo futhi baney'ngane ngoba phela bangena la kobhema imama ngokuthi abakashadi noSibindi futhi nakho sekuvele ukuthi kuhlukene.
Mina ngiyibuza ukuthi mayiseqala-ke eba nalama comment esiwajwayele ku-social media, noma into yakhona isihambisana nokuthi wakhuluma ngo-baby mama uzolalelwa, wakhuluma no-baby mama i-ladies house isi-ready ukulwa nawe because kunezinto ey'suke y'bangwe ngaphezu kokuthi kufundwe or kufundiswane. Mina ngisale ekutheni-ke ubaba lo womfana okuwusibindi osenzile ukuthi amanye amantombazane athola iy'ngane before umshado. Yes, akana control ukuthi ingane izohamba yenzeni kanjani, kodwa le topic isiyazwela kuye. Ngobani? Unabazukulu abangabizi isibongo sabo. Ngobani? Umfana wakhe akayishadanga lezi ngane. Cha-ke guys, silalela ukuthi baby mama nje, baby mama banamakhanda. Hhayi ngeke. Ezinye izinto uthi uyilalela ubuye usaba uthi hayibo. Yabo? Eyami-ke i-comment leyo. Nami mangathiwa umuntu akame eduze kwe-comment yakhe, ngiyoma ngisho ukuthi mina angi-understand ukuthi ungaba umzali usazi isimo obhekene naso, uyazi futhi i-challenge eba khona kubazali, ukhulume ngokunganaki kodwa ubuke isimo esifanayo. Hayi, mhla ngiboshwa wegazi ngiyonibiza ngoba ngangixoxela nina. Ngihlala ngiboshwa ngiyonibiza ngoba ngiyabona ukuthi ukuboshwa kwami sekusondele. Ngihlala ngiboshwa ngiyonibiza. Ngiyazi ukuthi yenziwa yini into laba benza bangathi abanaki. Wegazi kunale nto yokuthi uma usunemali eSouth Africa, abantu bazokureytha ngenye indlela. Ngisho ungakhuluma into eyiphutha bazothi i-right, sekufihlwe ukuthi unemali. Mina-ke nje angisebenzi kanjalo. Ngisho ungaba yibhosi yami, uma ukhuluma iphutha ukhuluma iphutha. Uma kufanele ngikutshele, ngizokutshela ngendlela epolite yokuthi sihloniphene. Ngeke ngikusebenzise ukuthi uphezulu mase ngithi ukhuluma iqiniso, ungakhuluma iqiniso. Angisebenzi nje kanjalo. Ngiyabona nje nala comment section ndiza ama-comment athi umona kanjani. Hawu, sikhuluma into esiyibonile nje. Abazukulu bakhona and abazukulu abakabizi isibongo sakubo and abazukulu abatholanga emshadweni, okusho ukuthi umntwana lo mfana usebe nomthelelo ukuthi ezinye iy'ngane zibe baby mama, bethola abantwana bengakashadi. Angibakhiphi-ke futhi ngaphandle amantombazane ukuthi nabo bayazi ukuthi makwenziwa lokhu makwenzeka kanje ile imiphumela yakhona. Mina ngibeka ukuthi umzali osazi ukuthi nansi inkinga, nawo umthelelo, nawo umsuka, avele akhulume noma kanjani. Akhulume as if u-perfect kulesi simo. Hayi bo. Hayi, bye yini. Ngizoxabana nami. Bye.